manje wena Thema umuseyokwenza njani njengoba sokukanje? Hayi khuleka noSihe. Njengendoda ngizoyilungisa khuleka mntanami. Khuleka ungawazi. Khuleka ngizoyilungisa. Hayi ngiyathemba ngiyakuzwa ngisho njalo. Yes. Baba musho njalo. Savakashelo Sihe namhlanje ninjani sanibona? Siyaphila mama. Iyangazi baba noma ngimdedele noma ngimshiye. Hayi khuleka hlala ngikhona. Yasihle mntanami ngisakwazi. Hayi ngiyaphila mama ngikhona njalo ukuba busy. Awu ngivashele nawe wena Sibari namhlanje. Ya Sibari ngithe ngikuvakashele nje namhlanje ukuze sikhulume so noma indodakazi no mama bathi ukushiya kancane sithi ubhunga njengamadoda. Ya Sibari ufika nje vele ngiseyinhlelweni zokuthi ngihambe ngiyobheka la phezulu kwenye ilonje ngizwile ukuthiwa kuyaqashwa. Bese ngihlelile nami ukuthi ngoba lesimo engibhekene naso Sibari nami singaphezulu kwamandla. Angisijabulile nje ngendoda. Ya Sibari ngiyakuzwa uma kusho kanjalo Sibari which means nje uhambe uye lapho uyobheka lapho ukuthi yini mhlambe engatholakala and then uma mhlambe ayikho into ehlanganayo usiyongazisa nje uqhubeka well nami ngizobe ngithathe lento oyishilo kwamanje njengendoda and then soboqhubeka mhlambe kodwa mina ngozwa ngawe Sibari yabo. Ungifakela ipressure darling, ami ngiyathanda nawe darling, ami ngiyathanda. Ungifakela ipressure darling, ami ngiyathanda nawe darling, ami ngiyathanda. Kamu Kambela. Aku Kambela. Sikhona kodwa-ke ivele phela nyazi nje ngiyayibona inkinga eninayo ngiyayibona into engibhekene nayo ayi kusebasho makhulane asiboni kodwa mina simake ngisondele nje ngeke sithi ungumuka kancane sesikhulumayo yabona nje makhelwane hayi kunzima inkinga kanti ngempela ngempela no makhelwane kwaba isenzo nje ngadiliza umsebenzi kadiliza nje emsebenzini ikhampani yathutha yakhala ngemnotho yonke niyakwazi ukusafarisha imindeni kanjani? Eminingi makhelwane nami nje la ekhaya ngikhuluma nje nomama wale ekhaya ngiyabona naye ukuthi ayiphethe kahle. Kufanele uyabona nje baba ekhaya engasebenzi kuba khona ingxabano ezingenasidingo bomakhelwane banibukela phansi. Kodwa ngizokucela into eyodwa ukuthi nizame ukubambana. Uyabona nje kumina ifaka ayilingane usebona makhelwane nokuphumelela futhi akuphumelelwa kanye kanye ukubekezela kuzala indumi. Ngicela nje nizame ukubekezela ningabi nankinga ukuthi umunye umuntu uthini ingane uthini mina ngime nani anytime menidinga usizo anginako ukuthini nami kodwa menidinga usizo tshela umama noma uze kumina makhelwane nako ngathi kuyanakala lana kushoba khona uze awungeke uyizwe ndawo le ndaba ngoba umakhelwane makhelwane. Ngiyabonga kakhulu makhelwane la umagama akho kungiqinisa nokuthi ungithembise usizo. Ngiyabonga kakhulu makhelwane. Abanye omakhelwane ngeke ngisasho. Sengize ngaphendula inhlekisi. Hayi ungabanaki nakubona kuyophinda kufike kodwa wena ngoba mina ngikunika lesi sisekelo noma seyiphinde yenze into efana nale uyokuqinile wazi ukufanele wenze ngababheka abantu angeke bazakwenza. Ngiyabonga baba nje ngicela nje niqine mina angithandi. Ngiyabonga.
ngiyacela nje makhelwane uyibambe nje kanjalo nje ingabi nje ifuna into eyinhlungu. Ngiyabonga kakhulu. Hayi uqinise nomama hayi naye ngithola ithuba ngike ngithi ngiyajabula makhelwane. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu akusize. hayi kulungile makhelwane umakhelwane nje makhelwane. Hayi sihamba kahle. Hayi kulungile baba. Ngiyabonga.